Thokozani bantwana bedlozi, ngithi namhlanje ngizokhuluma ngokubonga. Ukubonga idlozi elukukhulisile. Sesingasakhulumi ngedlozi lakho legazi, kodwa sikhuluma ngedlozi elingekho related nawe ngegazi, kodwa lukukhulisile ledlozi. Ayisho siyazi ukuthi abaningi bethu sikhulela ngaphansi kwesandla sikamalume, ngenxa yokuthi abaningi bethu abobaba basishiya, abobaba asibazi. Sikhuliswa umzalo yedwa, which umama. Then kwenzeka ukuthi umama ayitholele umuntu. Lo muntu makamthola, amthathe nezingane zakhe lezi azithola nazo, ahlale naye nezingane, bakukhulise labantu, akwenzele yonke into njengengane yakhe, akukhomba uthando, akukhulise njengengane yakhe. Njengoba kukhulisa lo muntu physically, umbona nangu ubaba kuwena, udlala irole yobaba. Khumbula ke ukuthi nedlozi lakhe abantu bakubo bakhona nabo la, sebekuthatha njengengane yabo, noba bengakuzali kodwa bakubhekile, bayakukhulisa njengengane yabo. Sowukhulile manje, uyindodana, uyindodakazi, khulile. Kuyadingeka ukuthi ubuyele emuva uyobonga kwidlozi lalaphana la ukhulele khona. Akuthi akumele ubonge la uzalwa khona ngegazi okamalume kabomama. Nabo njengoba kuwubaba edlala irole yobaba kuwena, kuyadinga ukuthi ubuyele uyobonga edlozini lakhona ukuthi bakuyamukele nomamakho. Zange bakubandlulule kodwa bakukhulisa njengengane yabo, waze waba yile ntombi oyiyona, waba yile nsizwa oyiyona namhlanje. Ngokwenza lokho kuyovuleka into zakho ezinye izinto zakho ziyokhanya, ngoba nabo ikhona ingxenye abayidlalile empilweni yakho ukuze ube ulo muntu oyena namhlanje. Ngakho-ke ngizocela-ke kunina abantwana bethongo ukuthi sifunde ukubuyela emuva, siyobonga. Ukukhomba ukuthi uya-appreciate konke lokhu abakwenzele khona idlozi lalapho. Ubakhumbuze ukuthi kukhulu abakwenzile empilweni yakho, lokhu ubaba lo okuzalayo ehlulekile ukukwenza, engekho empilweni yakho, kodwa yena nabakubo bebekhona, noba bengakuzali ngegazi, kodwa bebekhona, badlala indima enkulu empilweni yakho. Ngakho-ke asifundeni ukubonga. Ngalokho ngithi ngiyabonga nani